Amen. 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 Uthola enkonzweni. Amen. Yes. Uthola enkonzweni. Amen. Siyabonga bazalwane. Sibonga uNkulunkulu mayesigcinile. Amen. Amen bazalwane. Amen. Kune chorus elivukayo la kimi. Kodwa nazi sizothola sonke bazalwane ngoba lesuthu. Ulunabara yangophila umuhla wa Jesu upolazi sintate Amen bazalwane. Ukuthola enkonzweni. Amen. Oke mohau wa modimo oke kwetsa ekaka o aisale ompitela oke mageti efela o aisale ompitela oke mageti efela o aisale Sesihamba manje sifike ekhaya. Ala makhorasi bazalwana abebuyisa kimi enhlizweni yami. Kuleli bhiki. Manje umama
umama uNkonyane bazalwana ayunthunukile. Amen. Ithema esesukuma bazalwana esethi umhawu. Wangithunuka ngithi hey lo mama lo uyenzani? Amen. Uvusa amanxeba. Amen. Bazalwana. Amen. Umunye nomunye bazalwana wabona ere bayinkele sefapano Amen. mahete ngabo. Amen. Emunli mumbazalwana akhulisitswe nyele ngwana wamphimo hayijarise sefapano. Bazalwana pholoso ngaso hauso kene pholoso ke freeway ase freeway jwale go hona ho tala mathata obane jwale o lwana le Satan jwale ha o lwana le Satan o le ngwana wa modimo ke ka hona morena Jesu a batlang ho ntatela ha nke sefapano sa hae obane wa tseba ho ha o bonolo o tla kopana le di challenges tseleng ya hao o bo batla ho se beya fatshe sefapano sa hao. Ukusindiswa bazalwana akusi freeway. Ungathi mawusindisiwe usongene ku freeway or usongene ezulwini or ngoba uhamba lo Jesu ukuthi no awuna uvelelwa izinto. uNkulunkulu bazalwana uJesu Kristu uNkulunkulu. Kodwa wavelelwa izinto wavukelwa abantu emhlabeni waze wabethelwa uNkulunkulu. Manje thina singahamba ku freeway kanjani bazalwane? Bazalwana kubiza inkolo yakho wena ukuthi umthemba kangakanani uNkulunkulu ukuthi nokuthi ufisa ukuthi kuyenzeni kodwa uyazi ukuthi into oyifisayo akusiyo yonke into ezoyenzeka leyo oyifisayo. Kodwa ngithi sithwale isiphambano sakho. Sithwale ungasilahle phansi. Ungathi uNkulunkulu akekho. Amen. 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 Sishumela leli vangeli bazalwane. Kodwa ngelinye ilanga sizonishiya. Sizonishiya. Kodwa kuhle ngoba sinitshelile. Ayikho into esinifihlela yona. Sithwale isiphambano. Sithwale. Kodwa mawusithwele lesiphambano uhlabelele leli goli owe mohawu wa Jesu ke kwetsa ekaka o haisa le umphihlela ke maketse fela aga mathata o nang le ona tshepa Modimo. Tshepa Modimo. Tshepa Modimo. Noma ngabe abazalwana abekho themba uNkulunkulu. Ngoba bazalwana uyabona masinje umunye nomunye unempi yakhe. Afanele ukuthi ayilwe. Afanele ukuthi ayinqobe yena. Amen. Amen bazalwana. Uyabona mawubheka bazalwana mawusothi uyafunda
kulabafundi bakaJesu bazalwane abakhethe uJesu qho wabagcoka baba ngabapostoli bonke bazalwane baba nama challenges angafani kodwa bonke babulawa ithoze ngisho noJohane bazalwane wakhishwa amehlo ebona wakhishwa amehlo oJohane banqunywa cha bazalwana nginitshela iqiniso asukuthi ngiyanisabisa kodwa nginitshela iqiniso ukuthi niqine niyazi ukuthi noma ngaba njani noma ama challenges bazalwana angakhuphuka kanjani akha amability kodwa niyazi ukuthi uNkulunkulu ukhona ozonqobela. Amen. Ufika leli verse elithi bazalwana ngisakhuluma lithi babusisiwe abafu abafele enkosini uba imisebenzi emihle yabo iyobalandela. Uhle ukuthi uNkulunkulu mayesekhumbula akhumbule kusamethemba uNkulunkulu akhumbule usesenkosini akhumbule usakholwa. Ngoba ngale bazalwana siyothola imiqhele sohlala ngale uNkulunkulu asisole inyembezi asisole inyembezi athi well done good faithful. Ngoba sinqobile bazalwane sinqobe uSathane bazalwane. uSathane ulethelwe thina bazalwane ukuthini ukuthi sinqobe uSathane sizokwazi ukuthi nosifike ezulwini. Ngaphandle kukaSathane bazalwana ngabe sihlalela emhlabeni sihlalela njengenyamazana asazi lutho mawufa uyela ezulwini. Kodwa manje uSathane wasikhethela ukuthi no ngoba wena uyenza abantu ngomfanekiso wakho manje mina sengiyakoshwa manje ngiyakubo. Kodwa ingilosi zakhala zathi maye kuwe wena yiso ngoba uSathane ulahlelwe emhlabeni ulahlelwe emhlabeni bazalwane ekwatile uyabona ukuya ngoSathane bazalwane befanele ukuthi beyosibekile. Kodwa uNkulunkulu ukhona. Ey'nkingeni zakho uthi uNkulunkulu ukhona. Thembe uNkulunkulu. Ngisho noma usogula ethembe uNkulunkulu ukuthi mangabe isikhathi ngeke ngihambe kodwa mase kuyisikhathi phakamise isandla. uDavide uthi kungcono ukuthi uwele esandleni zakho hayi esandleni zababi. iBhayibheli lithi uNkulunkulu uyawapholisa amanxeba. uNkulunkulu noma ngakulimaza kanjani kodwa ekugcineni uyakubhandisha. Akubhandisha upholise. Amen bazalwane. Amen. Ilokho bazalwane namhlanje
okufika nje enhliziyweni yami ukuthi bazalwane asitshelane namaqiniso. Qinani methembeni uNkulunkulu. Ngoba noma ngabe awumethembi uNkulunkulu kodwa bakhulumile abazalwane bebala. Bazalwane noma ngabe ubani siyaya ekufeni. Ethuneni khona siyaya. Asazi ukuthi awazi ukuthi uzoya ethuneni. Yini into ezokuyisa ethuneni? Mhlambe uyakubanjwa abantu bagwaza bathi mphike lo nkulunkulu. Ugwazwa ngabantu uze ufe. Asazi bazalwane. Okanye ukugula uthola ukuthi amapeyini bazalwana, amapeyini afikile athi ngila. Ngaleso sikhathi uSathane uyanyenyeza athi mphike uNkulunkulu ufe. Yafana bazalwane. Noma singamphika uNkulunkulu kodwa ukufa khona siyakhona ethuneni. Ngelinye ilanga siyahamba bazalwane. Sizohamba. Amen. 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 Manje kungcono ukuthi noma sifa bazalwana kodwa singamphiki uNkulunkulu. Amen bazalwane. Amen. Inhliziyo yami iba buhlungu bazalwane. Mawucabanga nje ukuthi usuka kuphi uNkulunkulu. Ukuthi manje usozompheka ngomzuzu wokugcina. Umzuzu wokugcina usowuphika uNkulunkulu. Sohambe indlela yende kangaka. Sombonile uNkulunkulu, sofakazile. Washo ukuthi ngimbonile yenza lokho nalokho nalokho. Kodwa manje sokufika isikhathi sokuthi uyenze njani umphike. Ngenxa yani, ngenxa yesimo esifika ngaleso sikhathi bazalwane sedlule. Manje fanele ukuthi sikhulekeni bazalwane. Singamphiki uNkulunkulu noma ngabe ungafika isimo esinjani kodwa singamphiki. Galatians chapter 5 bazalwane. Sivale kuya nami ngeke ngisashona. Lamagama la ngiwakhulumayo bazalwane amakhulu kakhulu. Ukuya ngami kodwa ke ake sifundeni bazalwane. Galatians chapter 5 verse 19. Siyabonga ngezwi lakho lokuphila. Izwi lakho linguwe. Siphilise ngezwi lakho. In the name of Jesus. Amen. Amen. Sifunda Galatia chapter 5, so verse 19. Inhloko sithi imisebenzi
imisebenzi yenyama nezithelo zikamoya. Amen ke bazalwane. Amen. Manje ngifuna ukuthi sihlukanise lezi zinto bazalwane ezithu. Imisebenzi yenyama nani nezithelo zikamoya. Mase sikholwa bazalwane. Fanele ukuthi sihlukane nemisebenzi yani yenyama. Ukuthi singabazalwane bazalwane. Kufanele ukuthi ukuqala. Amen. Fanele ukuthi umzalwana abonakale ngezithelo zani zikamoya. Amen. Ngoba mangabe imisebenzi yenyama isesekuwe, ingakho bazalwana sivuma sihlambuluka. Kahle kahle bazalwane, ukuhlambuluka lokho nokuvuma bazalwane. Sincengela kuNkulunkulu kubazalwane ukuthi sitholakale mhla sesihamba, sitholakale singena sici. Ngoba ezulwini bazalwana akuyingelonselisi ukuthi ukholwe iminyaka engaki, wayenzani, washumayeza abantu bakholwa nani. Yonke lento lena akusiyinto esebenzayo bazalwane, kodwa kusebenza ukuthi wena umsula na. Ekugcineni kufuneka lokho ukuthi no ngempela uhlambulukile na. Manje bazalwane uNkulunkulu mayesasinike lenkonzo. Likhona izwi elisho njalo lithi manje sesinike lenkonzo siyenza njani? Asidangali. uNkulunkulu usiyenzele lenkonzo bazalwane ukuhlambuluka ngoba efuna ukusiphusha bazalwane, efuna ukusiphusha ukuthi singene, efuna ukusiphusha ukuthi singene, efuna ukusiphusha ukuthi singene. Kodwa abanye bazalwana babonakala bangaphusheki. Amen. Babonakala bahamba kancane bazalwane bengafuni ukungena. Ezulwini bazalwane sokungena ngoba sihlambulukile. Amen. Umuntu oyingcwele, umuntu ongenaso isici. Manje kufanele ukuthi le nkonzo lesiyisebenzise. uNkulunkulu uzothi benginiyenzele into, benginiyenzele umusa ngale nkonzo leyo ukuhlambuluka ukuthi lihlambulukani nizokwazi ukuthi ningene. Nadlala ngayo. Nadlala. Manje singahlala lebazalwana sibe serious. Uze lo uNkulunkulu bazalwana masimkhalela, simkhalele singcwele. Njengoba sinenkinga eziningi kangaka bazalwana, asikhaleleni kuNkulunkulu singcwele. Kodwa inhloso bazalwana yokukholwa yiwa ukuthi sifuna ukungena bazalwane. Sifuna ukuhlala noNkulunkulu. Amen. Inhloso yiyo bazalwane. Mina ngisanandaba bazalwana, anginandaba negolide nesiliva, anginandaba nalezo zinto. Mina bazalwane sengisebenzela nje ukuthi ngcono ukuthi ngingene. Ngoba nelon service senginayo. Manje inon service ngiyazi ukuthi ngeke ngifake. Manje sengifuna nje ukuthi noma ngangena ngabanjwa igolide bazalwane. Noma ngaba nawo amabhizinisi nabanani kuhle bazalwane, ku right niyawafuna. Mina sengidinga nje ukuthi uNkulunkulu angifake. Amen. Sengidinga nje ukuthi uNkulunkulu angifake bazalwane. Ethi mangibheka emhlabeni uNkulunkulu
yethi no awukubheke lapha ibheke ibandla nothola ukuthi hayi lishayisa le bazalwane ethi hey Nkosi bakhumbule ukuthi nabo bazokufika la ngikho. Amen. Ngoba sikholela lokho bazalwane sikholela yini ngabe sihlala ngesikhathi ngempela masingakholelwa ukuthi siye esifokweni. Funda. Kepha imisebenzi yenyama isobala ingukuthi ubufebe nokungcola namanyala. Verse 20. Nokukhonza izithombe nokuthakatha nobutha nokulwa nomona nokuthukuthela nokubanga nokwalana nokwahlukana. 21. Nomhawu nokudakwa nokuxokozela nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho njengokuba senginitshelile ukuthi abenza okunje abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. 22. Kepha izithelo zikamoya ziluthando nokujabula nokuthula nokubekezela nobubele nobuvi nokukholeka nobumnene nokuzithiba akukho mthetho omelana nokunjalo. Amen bazalwane. Amen. Sikhuluma ngezinto eziyithuba bazalwane. Le yenye yokuqala kaSathane. Manje mawusihlola bazalwane ufanele ukuthi usihlole kule misebenzi lenyama. Mawukholwa usindisiwe sihlole la kule misebenzi yenyama. Amen. Le ibalwayo. Sihlole ukuthi wena ukuphi namazwi la akhulunywa lapha. Mawusuka lapha ke ubuso uyahlambuluka. Uthi no leze ngiyashiya. Ubuso ungena lapha kule misebenzi kamoya. Imisebenzi kamoya kuthiwa number 1 yini? Number 1 bazalwana uthando. Amen. Yenisihlole bazalwane ukuthi alright nisindisiwe niyakholwa kodwa ninalo uthando na. Amen. Ngoba mawungenalo uthando bazalwane akulula ukuthi uzongena. Ufanele ukuthi ube nothando. Njengoba uNkulunkulu bazalwane esithandile sibaningi kangaka. Njengoba akuthandile bazalwane wakufaka enkonzweni yakhe. Lo msebenzi lo wonke uyenze ngani ngothando. Amen. Manje kufanele ukuthi umzalwana abe nani nothando. Amen. Muthande uNkulunkulu uthande nabazalwane. Amen. iBhayibheli engiyifundayo bazalwana ithi uthando lisibekela inqwaba yezono. Umuntu mawumthanda bazalwana ungeke umbone izici, ungeke umbone amabala. Kodwa umuntu mawumthanda bazalwana ngisho noma ngathi uyenzeni uthi hayi lo angeke ayenze lento leyo. Ngoba ngani? Ngoba uyamthanda. Manje uNkulunkulu bazalwana, uNkulunkulu nabazalwana kufanele ukuthi senze njani? Sibathande. Amen. Ngoba mawungenalo uthando bazalwana, kunzima ukuthi uzofika ezulwini. Amen. Kunzima. Amen bazalwane. Amen. Bakorinte 13 amavesi okugcina athi ivesi lokugcina. I'm sure 13 ethini ngifuna ukuthi ungifundele nje 13.
Bokuqala. Verse 13, chapter 13, abaKorinte bokuqala. Kuleka kanje, manje-ke kumi ukukholwa nokwethemba nothando. Lokho kokuthathu kepha okukhulu kulokho luthando. Amen. Amen, bazalwane. Amen. AbaKorinte bokuqala 13:13. Zithu izinto bazalwane ezingeke sisuke kuwe. Uthando nani? Nokukholwa nani? Nokwethemba. Yizo ozohamba naso bazalwane mawuya ezulwini. Uyohamba nalezi zinto eziyibhili. Kodwa number 1 yini? Uthando. Amen. Mawungena lo thando angiboni ukuthi uzongena. Ngoba uyofika ezulwini bazalwane. Abanye uthola ukuthi khona manje la abathanda abelungu amabhulu. Abanye abathanda amandiya. Abanye abathanda imihlobo ethile bazalwane ngeke ngisayibala. Iyothi mawuthi uyofika lezulwini bazalwane uthola ukuthi lo muntu lo ungamthandi ukhona lapha. Iyothi mawumbona inhliziyo yakho ithini? Uthi hayi ngilahlekile la hayi. Ngeke ungene lo Sathane lo. Ngoba nibabiza oSathane. Amen. Amen. Kanti ezulwini bazalwana kubusa nje uthando. Yikho lokho iBhayibheli lithi bamdumisa bazalwana njalo nje bamdumisa. Bamdumisa bazalwana, bamdumisa bemunye ngothando olunye. Andisikhetheleni namhlanje bazalwane. Sikhetheleni ukuthi nizohamba ngale misebenzi le ekhulunywayo or nizohamba ngale ithelo lezi zikamoya. Amen. Lezi efunekayo bazalwane. Amen. Sibhaliwe lana kuthiwa yini? Qala eqaleni kuthiwa yini ithelo zikamoya? Oh. Sibuyela Galatia. Kepha izithelo zikamoya ziluthando nokujabula Uthando nokujabula. Mawumzalwana ufanele ukuthi ujabule. Funda nokuthula. Ube nokuthula enhliziyweni yomzalwane. Amen. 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 Ngoba uNkulunkulu akahlali bazalwana enhliziyweni exokozelayo. Amen. Funda nokubekezela. Umzalwane uyabekezela. Amen. Hayi umuntu udinwayo nje athi hayi. Bekezela. Ubekezela kufanele ukuthi ube nenhliziyo ende. Hayi inhliziyo nyana encane umzalwane athi hayi mina ngisheshe ngikwada hayi khona. Inhliziyo yenyoni ayifuneki. Hayi mina bangazi ngisheshe ngicasuke. Usho umzalwane angisheshe ngicasuke bayazi. Ha. Ayifuneki inhliziyo encane. Kufanele ukuthi ubekezele. Yabona ngesinye isikhathi ithi bazi ukuthi hey ene umama izothi mayifika la athola ukuthi siyenze ukuthi hey asilibonanga. uNkulunkulu akuhlebele endleleni athi uthule ungakhulumi.
abanye mawufika bathi hayi bayenze ukuthi nokuthi ungene ekamrini ufike uthandaze uyithulele uyithulele. Amen. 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 Ubabekezelele. Uba khona la kuyiwa khona bazalwane. Nokubekezela nani? Sebhale. Nobubele nani? Nobuvi. Nokukholeka. Nokukholeka. Nobumnene. Nokuzithiba. Amen bazalwane. Amen. Uyabona le ukusithiba bazalwane. Inkulu kakhulu. Kodwa ngeke bazalwana sesithibe mangabe singayenzi njani singazili ukudla. Uyabona ukuzila ukudla kuyenza ukuthi uyabona kubuye iself control. Usithibe. Amen. Ubona ukuthi no ngayenza kwenzeke kodwa usithibe uthi no ngeke ngiyenze lento. Amen. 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 Ukusithiba. Uthule nje uthi tu usithibe. Uthi ngumntwana kaNkulunkulu. uNkulunkulu ungathi abazali bazothini, abazalwane bazothini, uthi uNkulunkulu uzothini mase ngiyenza kanje. Amen. Sithini. Ngoba bazalwane uyabona le nyama le. Amen bazalwane. Amen. Le nyama le yethu le i-overall le yethu. Iyo le esidonsele esonweni bazalwane. Ayinandaba bazalwane ngoba iyazi yona ukuthi indawo yayo ikhona. Amen. Iyazi ukuthi indawo yayo ikhona. Iyazi ukuthi noma ngayenza kahle kanjani kodwa uNkulunkulu ngeke imbone. Iya emathunyeni lapha yophelela khona. Le overall le. Ingakho uyabona ifuna izinto zezwe ngoba yini? Ngoba iyakhiwe ngalomhlabathi wala. Iyakhiwe ngenhlabathi manje ifuna izinto zakuphi zala emhlabeni. Manje kufanele ukuthi ukukhuphukeni, ukukhuphuke bazalwane yini? Ukusithiba. Ukuthi cha lokho angikuyenzi. Amen. Masiyenze kanjalo bazalwane, sathembeka kuNkulunkulu, sasithiba ezintweni, saba nothando kubantu bonke, samthanda uNkulunkulu, sathembeka ngokuhlambuluka bazalwane. So ngena sigijima ezolweni. Bawubona umhlola. Bathi abanjani bona laba abangena bagijima ngathi bayayazi la. Kanti vele salungiselwa ukuthi singene sigijima ngoba sa trainer la emhlabeni salungela ukuthi kufanele ukuthi singene sigijima. Ngoba ingane mayiya kubo bazalwane noma ngangena igijima yemnyango iyazi ukuthi kukithi. Kodwa mawungena sure ukuthi kukwini ungeke ungene ugijima. Ungena uloku uqalaza ubheka le nale ukuthi hey ngempela bazothi ngene. Amen bazalwane. Kodwa mase trainile bazalwane saba neshow nemagnet ola ngaphakathi bazalwane yiwo ozosidonsa noma ngabe sihamba kancane kodwa sizozwa ukuthi nokunento esiphushayo isiphushela kuphi ikhaya. Ngoba senze njani sinqobile. Amen. Obani ke bazalwane namhlanje. Amen. Noma singahlupheka okomzuzwana